Sanibonani wey'ngane zakwethu. Nazi iy'ndaba ey'thokozisayo mayelana ne-Kaizer Chiefs next year. Okusho ukuthi i-Kaizer Chiefs kungenzeka noma izodlala i-Champions League noma i-Confederation Cup next season, noma ngabe abafikanga ku-final. Kodwa lokhu kungenzeka kanjani na? Lokho kungenzeka ngoba i-Pirates mayingashaya i-Marumo Gallants, i-Marumo Gallants ingaphansi kwe-Chiefs. Esicabanga ukuthi i-Marumo Gallants ila ko-12, 13, kodwa nje behind Kaizer Chiefs. Njengoba i-Chiefs ingaphezulu kwayo i-Marumo, yiyo ezokhona ukuyodlala i-Confederation. Noma i-Chiefs ingadliwa i-Sundowns, i-Chiefs izohamba iyodlala i-Confederation ngoba i-Pirates ne-Sundowns bawu-number 1 number 2 yabo, bawu-number 1 number 2. Okusho ukuthi-ke i-Chiefs izoyithola isenhlanhleni enkulu next season ukuthi bebuyele kwi-CAF beyodlala. And engicabanga ukuthi uNabi ebadlalini laba avele abafunayo bale ngaphandle, oSalam, o-Azizi, yabo, ile-striker lezi ay'funayo, i-striker ezakubeka kwacaca noma abadlali abakubeka bacaca ukuthi bona bafuna i-team edlala e-CAF. Yebo. So akusakhathaleleki ukuthi kuyobe kuyi-Confederation noma kuyobe kuyi-CAF, kodwa as long izo-participate-a le midlalo le. Wanazi-ke uSalam uselelwe i-contract encane ngale. So and isikuvulile ukuthi iyamdayisa le team, yabo. So kungenzeka simbone emabaleni e-team enkulu, Kaizer Chiefs. So mawukuthi le y'ndaba ziyiqiniso iy'ngane zakwethu, kungabe kuqhupheka umlando, singajabula kakhulu ngoba vele u-number 3 kule sizini uzoba nzima, yabo, uzoba nzima kakhulu. So kungangcono ukuthi sikhwalifaye ngale ndlela le, yabo, ukuthi sibuyele nathi siyodlala, singabheki amakhapha la eMzansi kuphela ngoba yiwona asinikeza inkinga, asinikeza ingcindezi, yabo. So nje asibe nalelo themba-ke ngane zakwethu ukuthi next season soya nathi sodlala i-CAF, Confederation, yabo. So asibe nalelo themba-ke ngane zakwethu. Siyabonga iy'ngane zakwethu, nibe nosuku oluhle-ke iy'ngane zakwethu.